Uma wenza umcimbi wenzela mhlawumbe umcimbi onjengalelathi wenzela ingane engasekho, kufanele ubeke izinto ezithandwa yingane kulelo lathi lakho. Singabala uswidi, sibala amakhekhe, sibala ama-fruit, bese kuba khona ney'phuzo-ke nazo-ke iy'mpahla zokugqoka lezo ngabe ukuthi mhlambe umntwana wahamba ephuphumile ungakomgqokisi. And uma ngabe uwenza-ke lo mcimbi kufanele uzimeme iy'ngane zibe khona, hhayi ukuthi umeme iy'nquphu ngey'ndala, abantu abadala bodwa nezalukwazi. Uzimeme ney'ngane ey'ncane ukuthi yazalwe isiphuphumile le yakhe ayibonanga umhlaba, noma yazalwe isidlulile emhlabeni, noma yaphuma khona umntwana uphuphumile, khona umntwana ozalwa vele esephelele mhlawumbe uno-8 months kodwa useshona usedlulile emhlabeni. Uma umenzela umcimbi-ke lo mntwana ubeka izinto zabantwana zibe khona kwilathi lakhe, ebese uyazimema iy'ngane ukuthi uyacabanga ukuthi manje usekhulile, it's been 10 or 15 years adlule emhlabeni, ngoba umenzela manje, umenzela into elungisa isimo sokuthi wadlula emncane. Zimeme iy'ngane zibe khona. Angisho abantu abadala bangakhona, kodwa nazo izingane zimeme zibe khona, zingasali ngaphandle, ukuze uma zidlala zijabula zidlile zisuthi kuthokoza nayo leya ngane oyenzelayo. Ningenzi-ke lento eyenzeka uma kwenziwa ama-birthday y'ngane lezi ey'philayo, uthothene ubona ngodlamini nogatsheni ney'ntshebe ezinde ezimhlophe, iy'mpunga ney'mpandla, begodla iy'nduku ekhwapheni, beyongena emzini umuntu belandelana. Uthole ukuthi baya kwi-birthday party yengane na-3 years, kodwa labantu sebebadala sebehola ngisho impesheni, bahambela umcimbi wengane, i-birthday yengane na-3 years. Angisho ukuthi ningakwenzi lokho, kodwa uma sekuzangala nenzela engasekho, ningakwenzi lokho, ukuthi nimemane nodwa nenibadala nibhiyoze, kuphuze, kudakwe, kube nje. Namisani izingane kuqala, ngoba yonke lento ingengane. Namisani izingane kuqala, and le ngane eyadlula emhlabeni, ukuze ukuthi uyenzele umcimbi ukuthi sindala, uzoqala ngokuyenzela ukuyikhulisa. Ungakoyikhulisa ungazange uqale futhi uyenzele iy'mfanelo zokuthi iyadlula emhlabeni ingane, meme iy'ngane uma wenzela umcimbi. Bese kuthi mese usuyikhulisa, ubize futhi iy'ngane obonayo ukuthi ziwontanga yayo manje, uzimeme zibe khona. Uma usuthi uyayikhulisa, mhlawumbe uma kuyintombazane usuyenzela umcimbi wokuyikhulisa, iyakhuliswa noma ingasekho emhlabeni, ya kunjalo. Kuzoba ukuthi futhi lento uma ngawuthi mhlawumbe wenzela umuntu umsebenzi, mhlawumbe ukumkhumbula nje. Ngiyalinganisa mhlawumbe ubhuti wala ekhaya kwakuyibhungu mhlawumbe lana-20, webhema insango, wenabangani abamaziyo ukuthi mhlawumbe wesithanda iSmirnoff, noma mhlawumbe uyithanda i-J&B, ukuze ajabule naye uma umenzela lo mcimbi. Bameme abangani bakhe babe khona, ubathengele futhi insango noma ngabe into encane, just ukuthi kube nephunga layo lolu suku lwakhe lomcimbi wakhe. Bayibheme noma bengezuyibheme ehlanganelene ngokungahloniphi, bayibheme ngokuhlonipha, kodwa bayibheme inuki iphunga layo libe khona, lizwakale, kuyomthokozisa lokho emcimbini wakhe. Bawuphuze abangani bakhe, ukhiphe lokho lo hlobo ade uthanda, baningi bawuphuze abangani bakhe, kuzojabulisa naye lokho. Uma nenzele ubaba wala ekhaya, okay, ake ngiqale la kumama. Uma nenzele umama wala ekhaya umcimbi, mhlawumbe umama wala ekhaya besonto eNazaretha noma besonto eWeseli, wamemeka amakholo wakhe asezingeni lokuthi yena ubekuphi, mhlawumbe umeka amaRomeni, ubewumhlangano wa-Ana. Lowo mhlangano nje abewona bamlimeme isonto lakhe, uphinde umeme nalo mhlangano wakhe, ke umshayela iy'ngoma nje kade ey'thanda, ngoba umuntu uyazi ukuthi bethanda zophi iy'ngoma, ke bamshayela iy'ngoma nje kulesi space somcimbi owenze ngawo, ufithe isikhathi samakholwa akhe nje, kuzomthokozisa lapho ekhona. Umcimbi wakhe naye uzokuzwa ukuthi bangikhumbulile-ke la bantu, bangenzele ngempela. Manenzela ubaba,
biza iy'nsizwa iy'nqophunga zihambe mawukuthi ninesibazi ohlala esibayeni niy'khiphela umkhono, hhayi ukuthi umkhono wenkomo niwufake efrijini nilona niwudephula nibraya lapha nobhuti bala ekhaya babrayela iy'ntombi zabo ey'hleli kuma-backroom emarumini lapho. Cha, umkhono into yokuthi nje iphele ngosuku iye lapha esibayeni iy'nsizwa zisike zose kube nje. Uma singekho isibaya lapho nihlabele khona inkomo, bekani noma iy'nkodo noma yini, niyeke indaba yey'hlalo namabhentshi esibayeni, angeni ibhentshi esibayeni nesihlalo esibayeni. Hambe ubeke iy'nkodo esibayeni, hlale ziqothe lapha iy'nsizwa. Niyakwazi ukuqotha nabantu besifazane ngokudlula umuntu eqothile ehlelise kwendoda, niyakwazi ukuqotha ukuthi into enjani. Hlale lapha esibayeni iy'nsizwa namadoda, umuntu uphethe induku yakhe, hhayi ukuthi kuyoliwa lapha, kuyodliwa inyama. Makudliwa inyama lo mkhono kuqeda, wena ozohola iy'nsizwa fanele uvunule uqede. Uthi laphana uma unyakaza babekhona omama bakekele la emaceleni la nizothi uma seniphuma lapha esibayeni nigiya niqephuza, wena ovunulile waqeda wena ozobe uhola iy'nsizwa, futhi uzozihola nje nakhona unikiwe igunya ngumuntu olufanele igunya lokuthi uzobahola labantu basusa esibayeni usuyobangenisa endlini. Uphathe isihlangu sakho-ke lesi ugiye uviliyele ubhiyoze wenze konke, uhole iviyo, kushawa izaga, kuculwa iy'ngoma, kushawa izaga. Izoqala esibayeni nje kushawa ingoma, izaga. Kusuke lapho kushawa izaga, ziyakhuzwa izaga kuyongena endlini njengoba kusho ukuthi umcimbi wokubuyisa ubaba la ekhaya, niyomfaka endlini. Hhayi lento yokuthi obaba iy'nqophunga sezihleli ko-sitting room nako-dining, sekulokucela kuthiwa baba ugatsheni sacela kancane uthi amadolo, omama bekucela befuna ukudlula namapleti anojeleni custard. Cha, iy'nsizwa namadoda makwenziwa umcimbi nje wababa wekhaya azihlale ko-sitting room nako-dining, zihamba zohlala esibayeni. Leyo nto enizoyenza niyibize ngesibaya la kuhlatshelwe khona inkomo, zihambe zohlala khona kosuku umkhono, sidle umkhono, zibuyiswe ngezaga, ziviliyela zigiya zizongena endlini. Hhayi ukuthi zilokhu zicelwa la, kucelwa indawo okudlula kuzona zihleli zivimbe ngamadolo ko-sitting room, izinwaya ney'ntshebe la. Akwenziwa kanjalo. Kanti futhi nomkhono wenkomo uma kwenziwa umcimbi kwenzela ukuba awuhlali efrijini umkhono, awuyona inyama yokuphisana ukuthi uyokosiwa esibayeni. Uma kuthiwa iy'nsizwa ziyagiya-ke noma iviyo kukhuzwa izaga, lezi nduku eniy'phethe lezi zibheke phezulu, awuthithi ibala ubophane nayo bombophane noma induku ibheke phansi, cha, ibheka phezulu. Omama njengoba ngithe bama kanjena bakikize okwangempela, benze yonke into nabo banikizele namaphinifa abo kuye kule kube injabulo. That is a celebration edingwa umuntu-ke lo enimenzele lo msebenzi ukuze kuhambe kahle. Enye into-ke kungathiye uma kuthiwa kuhlatshiwe-ke la kudliwe inyama, noma ngabe yani-ke nje umcimbi, abantu uyabaphakela inyama esithebeni, bona kunesikhundla sokuthi badle, bathathe inyama bayishutheke ey'khwameni, bathatha dombolo bashutheke esikhwameni, bayafika emakwabo sebeyonzele oshadi nobabayo bayadla nale nyama engathi manje bona bahlabile. Kanti cha, kurongi lokho. Musani ukuthi manibekelwe inyama esithebeni niyithathe niyifake ey'khwameni zenu namadombolo. Qala kwakubizwa ngomthakatho ukuthi uthathe inyama noma ithambo uphume nalo ngaphandle kwemvume yalowo muzi ohlatshiwe, kuronge. Maniphakelwe niphakelela ukuthi nidle nisuthe la, nithathe isithebe nibonge. Uma ukuthi la ekhaya kaDlamini nibonge, siyabonga Dlamini sibalikhulu. Uma ukuthi uDlamini Mzizi nisho njalo, uma ukuthi kaMsomi niphakame esithebeni, Msomi, Ndayi, Singila, Phingoshe, kanjalo nje nisho. Wena ohla ngomzungulu wasala wabonga, nibeke isipheke esiphansi nithi kwande la uthathe khona. Nizokwenza kanjani lokho uma isithebe senithathe amadombolo nenyama nafaka esikhwameni senu sasala si-empty, engathi kade kudla amazimzimu? Ngazi-ke noma adla kanjalo kodwa sisho ngathi kade kudla amazimzimu. Iyekeni leyo nto, ngoba la mathambo noma niwathatha kungenzeka noma yini ngey'thambo.
umcimbi nje womuntu akufunekanga kuphume ithambo liphumele uma ibala. Bakhethiwe abantu bala ekhaya fanele banikezwe inyama uma kuhlatshiwe, ngoba ayinikwa noma umuntu okuphekisile mhlawumbe okulethele ikesi uyena ofanele lithi maliphinde ikesi lakhe liphinde nesijumbane emuva. Umuntu obehlinza la ekhaya kuhlinzwa le nkomo uyena ofanele sithole isijumbane esibizwa ngamahlinzelo, hhayi noma ubani. And uma kuhlatshiwe amathambo manidla inyama fanele abekwe esithebeni. Njengoba kwenzela ubaba wala ekhaya umcimbi fanele amathambo abekwe esithebeni kusazokwenziwa ukhamba, ngingasho umamsamo lo wayani. Kusazokwenziwa mhlambe after a week or 2 weeks, abanye kuya ngabo ukuthi bathanda ukulinda kangakanani. Uma ngabe sewenziwa umsebenzi lamathambo lokwenziwa ukhamba azoshiswa lamathambo esibayeni noma eduze kwesibaya, kodwa eduze nje nesibaya, but mostly abantu bawashisela esibayeni. Lamathambo menshiswa kuthathwa lolu khambo lwenziwa ulutho lokushisa amathambo, athiwe nje fafa achelwe ngotshalo botshwala besintu, achelwe bese yalayithwa, bese bayathokoza abantu abadala bezwa losi lolu lwalamathambo ukuthi ade benzelwe umsebenzi. Manje maniwathatha-ke nina amathambo niwafake ey'khwameni nihamba nawo, yini ezoshiswa la ekhaya njenganayo semzini ade uhlatshwe umcimbi. Uma nithatha inyama esithebeni niyifaka ey'khwameni zenu, nizosiphakamisa isithebeni nibongeni ngoba anikakahle nisalambile. Nifuna ukuhamba la ekhaya nisey'salambile ade hlatshwe la ekhaya. Ngani phela idlozi uma ngabe lenzelwe umsebenzi kufunakala ukuthi abantu badle basuthe la ekhaya baze basho ukuthi awusaze sadla kabani. Inyama sisayishiya esithebeni sidle saze sayibuka. Hey, sabusa kwabani. Nizosho kanjani thi nibusile? Angithi kakathi nisho ukuthi nibusile kuyisibusiso lokho, kwenza umsebenzi walo muntu adenzele wona ube impumelelo umthokozise naye. Manje nizosho kanjani thi nibusile kulowo muzi uma nina senivele nathatha inyama nahamba nayo busemakweni, kube kungahlabanga nini, kube umcimbi ungenzelwa umuntu wakwenu kodwa seniyobusemakweni. Wrong lento masana.